أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم. Allahu Akbar. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uthi yazini lokhu. Fa'lam, yazi lokhu. Ikuphi lokhu Allah afuna ukuthi mina nawe sikwazi. This is Surah Al-Muhammad, verse 19. Surah Muhammad, verse 19. Ngishilo ngathi aba understanda ucode 24434 bayangizwa ukuthi mangithi Surah Muhammad ngikhuluma ngani. Allahu Akbar. Lalela ukuthi Allah uthini. Fa'lam, yazi lokhu. Know this. Allahu Akbar. Annahu la ilaha illa Allah. Yazi lokhu. Uyena kuphela, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah. Allah ufundisa mina nawe ukuthi ufuna simkhonze kanjani, yini afuna siyazi. Wastaghfir li dhanbik. Allahu Akbar. Bese ucela uAllah akuthethelele izono zakho. Ungagcini ngokwazi ukuthi akekho nelungelo lokukhonza ngaphandle kuka Allah, bese wenzani? Ucela uAllah akuthethelele izono zakho. Constant istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kuthiwa unjingalwazi Muhammad sallallahu alaihi wasallam every day begenza astaghfirullah more than 100 times. Every day. Bambuze bathi awunsizwa ngoba wena awuzenzi izinto eziphuma endleleni, awufani nathi, yini lokucela intethelelo kumdali wakho? Athi ngabe isidalwa asinalo yini ilungelo lokubonga? Ukuthi nje umdali ungidale ngaba yilo muntu lo ongezenzi into eziphuma endleleni, angangafana nabanye abantu. Wangidala ngangabo wakhulumi amanga, wangisiza mina, wangigeza eyami inhliziyo ukuthi yami inhliziyo ingabi nenzondo, eyami inhliziyo ingabi namanga, eyami inhliziyo ingabi nokukhohlisa. Kuyiqala yini ukumbonga nje ngokuthi ngiloko ngumcela ukuthi oh Allah forgive me? Ukubonga umdalo wami lokho. Wastaghfir li dhanbik. Ucele uAllah akuthethelele izono zakho. Allahu Akbar. Walil mu'minina wal mu'minat. For labantu laba besilisa abangamakholwa nabantu besifazane abayini? Abangamakholwa. Allahu Akbar. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum. Allahu Akbar. Yazini ukuthi konke enikwenzayo wamathwakum, uAllah uyakubona, uyakwazi. Ngisho nokuthi emizini yenu, emakhaya enu niphila nhloboni yempilo, uAllah uyakwazi lokho. uAllah ukubhekile. Enithi nina ngamakholwa abesilisa nabesifazane, yazini ukuthi uAllah konke enikwenzayo, wonke ama-moves wenu, indlela zenu nizihambayo, ngisho nenikwenza nisemakhaya enu, yazini ukuthi uAllah uyakwazi lokho futhi uyakubona. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallahi amma yushrikun wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.